Anginibulisa nonke ihlobo zami eyithandekayo kuseni nje egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngithemba ukuthi ngathi amen, mina ngithi haleluya kuleyo ndawo. Sifundo 9 lesson 9, the church and education, ibandla kanye nemfundo. Isifundo esihle kakhulu lesi, angazi noma uyakhumbula ingaphambili kwisabatha skole ifundo phela sifunda ngemfundo, kodwa kule kota okugcina kunyaka 2020 sibhekene nayo ngqo imfundo yobuKristu. Uningi sesikuzwile ngayo nokubaleka kwayo kuze kube namhlanje. Isifundo sethu ke sizokhuluma ngesihloko engicane semqoka kakhulu, ibandla kanye nemfundo. Ake sikhuleke phambi basiqale silekeleleke emoyeni engcwele ube nathisha wethu omkhulu. Sifundisa manje ngoJesu uye phakade, amen. Uma sibuka ke la siyathola ukuthi isihloko sengithe kusisho nje kancane semqoka la ingazange uze uyibone. Umphostoli uPaul ubhalile la amazwi athi ke asizange sizikhazimulise thina phambi kwabantu noma noma kunina noma kwabanye ukuba sibeke imfundo njengabapostoli, kodwa sibe mnene phakathi kwenu, sininesa njengomama enesa umntwana wakhe. Ngibeka nje ngathi ngibeka ngesilungu kodwa ke isiZulu noma injalo. Uthi lapha ke sinothando nokulangazelela, sithokozela ukuba sidlulise ivangeli kuphela kinina, hayi kuphela empilweni zenu kodwa nakwabathandiweyo phakathi kwethu. Lapha uPaul kafuphi uyabonisa ukuthi abafundi bakhe uJesu babe ngothisha ebandleni befundisa. Ingakho ke masikhuluma ngebandla nemfundo sifuna ukukhuluma ukuthi angeke kube isikolo as isikolo qobo lwaso, kodwa even ibandla ngokwalo kumele kube isikolo. Mama wayethi ukukhuluma ngalonto ukuthi abefundisi abafundise kakhulu kunokushumayela emabandleni. Ilonto esingayikhuluma, kodwa ke futhi singabheka ke ibandla noma umqoka bokuthanda nokuphakamisa ezimfundo, njengoba sazi ama-Adventist analeso siphiwo sokuphakamisa ezemfundo, njengoba kukhona nomnyango wezimfundo emazingeni onke kusukela e-union ema-conference-ini nasemabandleni. Kodwa ke ngisadumele nje ngoba lo mnyango awukho that active. Sinenhlanda ke la KwaZulu-Natal umfundisi Ngwenya, I think is active ekukhuthazeni. Simke sibuza nase-TV ekhuluma ngokubaleka kokuhlanganisa ibandla nesikole njalo njalo. Ngicabanga ukuthi lokho kuyizinto kumele siqaphele sizenze. Isifundo sethu ke sikhuluma ngalo ndawana ke bazalwane, kodwa kafushana nje sibuka ukuthi kusukela ezikhathini eziphambili abathembekileyo bakaNkulunkulu babeqoqana ukuba bazodumisa, bazokhonza emasinagogeni, emakhaya, emabandleni. IBhayibheli ke liveza laba bantu laba befunda izibhalo ngesikhathi bekhonza, belangazelela ukuqonda okuyintando kaNkulunkulu ekuphileni kwabo. Leso statement nje sisodwa sikhombisa khona ukuthi ibandla nalo liyindawo yokufunda bazalwane. Ingakho i-Seventh Day Adventist ingeke yakhonza nje kungekho phakathi okuzifundo, njengaso isikole sesabatha nazo izifundo ke ezibe khona ngekhathi ezihlukene emabandleni, ngoba ukufunda nje nebandla kuyinto ebambene impela. Kuphela ngokuya subgroup kungamathe nolimi. So kuya subgroup efanayo, I meant to say. Lapha ke liyaphinda ke iBhayibheli lembula ibandla njengendawo yokufunda okubalekile, ukuxoxa okubalekile kwabantu bekhulisana ekumazini uNkulunkulu nentando yakhe empilweni zabo. Kusinye isikhathi ke siyesaba ukubuza imibuzo, kodwa eBhayibhelini siyathola ikhathi eziningi imibuzo ilethwa ibuzwa bese kuba khona izimpendulo ezicacisayo ngenxa yamathuba asuke ekhona, bese kuba khona ke ukucabanga okusha nokuzinikela kabusha ngenxa yezifundo ezisuke zikhona. uJesu Kristu ke naye ubonisile kakhulu ukuthi ke ube ngogxile ohlobeni lwemfundo ayithula kubafundi bakhe
nakubalandeli bakhe. Ngakho-ke uma ibandla-ke lindawo yokufunda, bazalwane, asihlinzekeni phela-ke indawo-ke yokuxoxa okuhle okumele makwenzeke khona ebandleni. Lapha-ke sitshela ngokuphindaphindekileyo ukuthi thina singabafundi, awukho umbuzo owuwula uma uzohlinzeka nje phakathi kwebandla isimo esikahle sokukhulisa umuntu emseni kanye nokuqonda icebo likaNkulunkulu ngokuphila kwakhe. Amahle amazwi esingenisweni sethu engicabanga ukuthi nawe wabhekile wawathola njengoba nami ngiwatholile emahle kangaka. Uma sibheka imfundo yobuKristu, khona bengiyithandile eqoqwa ngumfundisi wamaRoma, ngiyaphi lapho wamaJuda ngexolisa, uRabbi, owathi ma efundisa kwakhona umfundi owezelayo eklasini wayesebuza kumbuzo, bafundi luqala nini ngempela, kuphela nini ubusuku, qala nini usuku? Baphendula-ke ngey'mpendulo ey'hlukene. Abanye babafundi babethi lokhu kwenzeka uma ngabe ukwazi ukwehlukanisa ngokubeka kwempendulo zabo ey'hlukeneyo uphakathi komnyama nokukhanya bla bla bla. Kodwa ubalulekileyo la ukuthi bathi uma ukwazi ukwehlukanisa isihlahla samakhiwane kwesomnqumo, and then bese kuba khona-ke futhi omunye othi-ke uma usukwazi ukwehlukanisa-ke ukuthi imbuzi le yimvu le, sekusile sekuphelile ubusuku, kubeka abafundi iy'mpendulo ey'hlukeneyo. Kodwa ngithanda impendulo kathisha uprofessor, uthi yena sekusile emntwini, sekubalekile ubusuku uma umuntu esekwazi ukubuka umuntu angamazi, ambuke njengomfowabo nomuntu odadewabo. Indaba-ke exoxwayo kuLuka 10:30-37 soyikhumbula eyomSamaria olungileyo, lapho indoda elinyazwe izigcwelegcwele, bonke abantu abapriest nabalevi beyidedela beyigegela, kodwa lo muntu waseSamaria wayithatha wayibhandisha wayigcoba la ilimele khona. Yileyo ndawana-ke esiyitholayo ukuthi imfundo yobuKristu ayisho lutho uma ingaqhakambisi ukubuka ngendlela yenhlonipho abanye abantu esingakhonzi kanye nabo. Nazo into ebalulekileyo engicela siyiqaphele kakhulu, imfundo yobuKristu isipha ukufunda ukuthi asingabi ngamaKristu ngegama, kodwa asibe ngamaKristu ngesenzo sokuveluwisha nokuhlonipha abanye abantu. Yileyo nto esiyitholile engithe ngayithanda lana. Kukhona nale mbuzo-ke ebuzwayo ukuthi ikuphi nje ukucwasa mhlambe esinakho ebandleni uma sikhuluma nabantu abangabona abasenkonzweni. Lokho singakwenza sikwenza ngendlela ecashile noma ngendlela esobala. Ake ucabange nawe ihlobo sami ukucwasa kwesisikhathi esikwenzayo. Akhona-ke amagama athi thina nabangaphandle, kwesinye isikhathi lo gama lizwakala sengathi lilulanyana, kodwa linakho ukukhuluma ngendledlana ethi ayicwase. Nokunye-ke nje-ke ukukhuluma ukubukela phansi isintu. Kodwa-ke ngesifundo sanamhlanje siyatshela ukuthi ibandla kona indawo yokubukela phansi abanye abantu, kodwa ibandla indawo yokuhlonipha bonke abantu. Sinjengokukhanya-ke bazalwane, lapha sinikeziwe kuMateyu 5:14-16 ukuthi-ke makhanye phela ukukhanya bethu phambi kwabantu, babone imisebenzi yethu emihle, badumise uBaba osezulwini. Isibani-ke asokhelwa sifake ngaphansi kwetafula, kodwa sibeke ngaphezulu, bonke bakhanyiseleke. Yileyo nto okuthiwa masiyeze nathi ukuhamba ngokukhanya ukuze babone abantu kulo mhlaba. Njengoba sekukhona ukusweleka kokuyiphatha nokuyihlonipha ezweni, ake kubonakale-ke ibandla likuveza lokho ukuthi kusesekhona la kumnyama khona kuyikamoya, ibandla-ke liqhamuke nokubonisa amaqiniso aphakade phakathi kwemisindo yonke ekhona. Ake libonise ukuthi uJesu ukhona futhi uyadumiseka futhi uyena njengoba nombhalo umchaza. uJesu ke sokhulumile-ke la ebhekise nakubantu bosuku lwakhe ababazi ukuthi uma ungenzile ngendlela uzobethelwa kwisiphambano saseRomeni, ufe unqunu ube namahlazo njalo njalo. Kodwa into ayibeka uJesu Kristu la ukuthi nje thina noma ngabe kukhonani ukubizwa kwethu kuba size kukhanyeni. Imfundo yobuKristu-ke nayo bayibandakanye phakathi kwethu ukukhanya esingaba yikho emhlabeni, ukuba sibe ney'nqumo ezinhle esiyithathayo zokuba sibe nokufundisa futhi abanye ukwenza iy'nqumo ezinhle. Leyo ndawana engiyithandile ngokuba sibe ukukhanya ezweni. Ngiyanicela-ke bazalwane ukuthi ake sikhanye nje baze babone
abangamaziyo uNkulunkulu khona ibandla eliukhanya ezweni njengoba umbhalo usibekile sikukhanya kwezwe. Njengoba ke sikukhanya kwezwe ke bazalwane, yiziphi indlela ke esingakhomba ngazo abantu ubuhle bangempela bukaNkulunkulu na ukuthi thina simphilele, sitshengise ukuba wenzeni ekuphileni kwethu nokuhlala singabantu abanethemba, abanenjabulo nesiqiniseko sokusindiswa noma umhlaba uyaluza, and bese sikwazi ngalondlela ukudlulisela ukuthi umuntu engaba nakho ukuthula emhlabeni ongenakho ukuthula. Kunabantu abasaba ukuduma kwezulu lapha eminyango, baze bakhipha izinto abafana, abanye baze baleke bakwamakhelwane. Ake sibafundise abantu cha, alizile kuwe izulu, liyaduma lona, lihloniphe kodwa ungalesabi, ukhona uNkulunkulu. Leyo nto masiyenze okukhulu kakhulu ukutshala emhlabeni isimilo sikaNkulunkulu. Muhle uNkulunkulu futhi uJesu Kristu ukufa kwakhe wamchitha benamandla phezu kokufa kuSathane. So indaba yobugwala nokusaba ayinasikhathi kumuntu okholwayo. Ukuphila njengabafundi ke bazalwane, lapha besiphila njengokukhanya, sesiphila njengabafundi ke manje. Kufanele caceke la ukuthi imfundo yobuKristu iyabonisa ngokusobala ukuthi akuphoqwa kodwa kufanele sibe ngabakhuthazekile uba siqale ngoJesu, and sibe ngabafundi wabaqeqesha abafundi abanabo ngesikhathi lapha, wabahlinzeka ngamathuba ukuba babandakanyeke empilweni zabanye abantu ngokubanaka nokubathanda. Nsuku zonke uJesu ubonisa abafundi bakhe inselelo ngombono wakhe kuba baqale baphathe abantu njengabobhuti babo nosisi noma ke abahlobo babo. Luka 4:18-23 uverse 18 uJesu Kristu ukhuluma ngemission statement yakhe. Lilawo nebandla imission statement yethu, kodwa asiyazi abanye bayazi ukuthi asiyipractice. Inkosi ngathi ngasisiza. Christ mission statement kwakukuthi uma inkosi uphe kwami ungigcwele bangishumele ivangeli kwabampofu, inkululeko kwabathunjiweyo bla bla bla. Kodwa okubaleka kakhulu la engikuthandile ukuthi uJesu Kristu bese bemnikile incwadi kaIsaya wayifunda. Kuyaqala manje uyashumela. iBhayibheli lesitshela ke la ngokwesiko likaJesu ukuthi wasukumela ukufunda, wahlala phansi waqala washumayela. Onke amehlo ayigxile kuye, wabatshela ke unpacker lesehlo seIsaya ke kuze kube namazwi athi lembhalo ugcwalisekile kimi, kuze kube namazwi abonisa ngokusobala uJesu mekhuluma ukuthi ngempela wayezele ukuzokwenzani emhlabeni. Yileyo ndawana esiyitholayo ebalulekileyo, and nathi masiqapheleke kuba sifundise abantu bakwazi ukuqonda imission kaNkulunkulu ayibekile kithina ebandleni. Lapha kuvela ukuthi ke iminyaka emithathu abafundi babembuka uJesu ebafundisa ephila, ebafundisa nangendlela eyiyona ngombuso, esho izinto ezifanele nakwintshomelo yakhe yokuqala ayishomela esinagogeni Nazaretha, lapho aphakamisa khona ukuxolela, umusa, uthando, ukuhamba nomunye umuntu, nokuhamba bambenisana nesandla nobungcwele, ukuzinikela kanye nobulukhuni. Yonke lento iyavela ke ukuthi kunezifundo kumele masiyifunde zokuthi ubufundi akusiyona into ethathwa kalula noma elula. Ubufundi buyimpilo, hayi nje usuku olulodwa kodwa yonke impilo. Lapha ke umsindisi ke uma ebathuma abafundi bakhe ufaka phakathi bonke abakholwayo besikhathi sokugcina. Nkosi yami, isikhathi siphila kusona singabafundi bakaJesu enisibandakanyekile kumlayezo ukuthi masihambe sifundise bonke lokho asifundise khona. Ngakho ke wonke umuntu osemukele ivangeli makakhuthazeke kuba akwazi ukudlulisa ke ivangeli. Wonke umuntu omukele uKristu ugcotshelwe ukuba adlulise indaba zosindiso kubantu bakubo. Ngakho ke leli viki ke sizofundiswa ke uba singakheka kangakanani ngokwethu uma besingakhumbula izifungo zethu ezingcwele esizenzileyo zokuba izisebenzi kanye noKristu. Out of Ages ikhasi ngo-822. Njengabafundi bakaJesu ke namhlanje ake sicaciseke ukuthi ngasonke isikhathi izinto sokukhonza kwethu nokuhlanganyela kwethu sinakho ukuthi liyahamba ivangeli liyakwabanye. Ubuke nje masihlangana noma ngesabathi noma ngaliphi iviki umuntu ethi hey bengishumayela kwasibanibani abantu abangakhonzi, nomunye asho siyakhuthazana, and so sabafundi bakaJesu sihambisa ivangeli ebantwini bonke. Ngakho ke sithola ukuthi ke uJesu Kristu wafundisa ke
edonsa abantu ebaletha kuye besilisa nabesifazane lokho kwangenziwa nje ngabafundisi babo kodwa uJesu Kristu wakwenza ke yena ebonisa ukuthi ngempela kumele bakwazi ukuba bahambe hayi ngemithetho yabafundisi kodwa ngemithetho kaNkuluNkulu. Njengabafundi ke nathi simele kubahlonipha abanye abantu ngenkathi sibasebenzela sihlinzeka ke amazwi okuphila kubona sibaphethe ngendlela esandla esimnandi ukuze bakhule futhi bathuthuke. Ngakho ke imfundo yobuKristu ke mayibandakanye phakathi kwayo leyo muzwa wokuba sizisebenzi zikaThixo ngomsebenzi wakhe okumele sikufundeke lokhu ukuba uJesu Kristu usibizele khona njengabalandeli bakhe masabe enyathelweni zakhe futhi sikwenze lokhu asitshele khona. Yileyo nto ke ebalekile engiyitholayo. Ukufuna ke iqiniso kunamavesi la abalekile kakhulu. uJeremiah 29:13 uthi uJesu uzofunyanwa yimina lapho ningifunisise ngenhliziyweni yonke. uMateyu 7:7 uthi funani nizofumana bla bla bla. Lapha kuMateyu nokuLuka 17:26-27 lena ke ngiyithandile ukuthi mhlawumbe umuntu akayifunde nje ngizwe imnandi noma ngiphethe iBhayibheli lesilungu ithi ke and he has made from one blood every nation of men to dwell in all the face of the earth, and has determined their pre-appointed times and the boundaries of their dwellings, so that they should seek the Lord in the hope that they might grope for him and find him, though he is not far from each of us. Lendane ngiyithanda ukuthi uNkulunkulu useze ngegazi lodwa zonke izizwe kwayibeka ngemikhawulo yazo kodwa inhloso yazo emhlabeni wonke uba ifune uNkulunkulu ngoba akakude labo bamfunayo. Nayo into engiyithandayo uma simfuna uNkulunkulu singamfumana ngeke ngasho onke amanye amavesi kodwa lawo nje ambalwa asebonisile ukuthi kumele bekhona le effort on our side yokufuna uNkulunkulu as much as uNkulunkulu ezembula kuthina kodwa kungcono nathi sifune uze sihlangane halfway naye sikwazi ukuthi asihlangabeze asimbulele lokho okukhanya. Kufanele sibe ngabantu abalangazelela ukwazi siqonde sibe nemibuzo ethile ethinta ukusaba kwethu ithemba lenjabulo zethu njengabantu abafuna iqiniso nezimpendulo embuzweni enzima. Inkosi yamakhosi ke ifuna ukusinceda ke lapho ngoba inkosi yenza konke kube kuhle ngesikhathi esifanele. Ifaka ke enhlizweni zethu iphakade uma samukela ukusebenzela uNkulunkulu kusukela ekuqaleni kuze kufike ekugcineni. Leyo ndawana ke esiyitholayo namhlanje uSolomon ngabe uchaza ukuthini lapha kuMshumayeli 3:11 uma kukhulunywa igama ke elithi Olam elichaza ke iphakade linikeza umuzwa wokuthi leli gama leli linemuva nekusasa. Ngamanye amagama khona iphakade elisemuva la eqhama khona uNkulunkulu ephakadeni nelizayo la nathi siya khona naye futhi uNkulunkulu ezobe enathi kuyiphakade elisazofika la kusasa. Ngakho ke ngokwale verse ke uNkulunkulu ubeka inhlizweni yomuntu engqondweni yomuntu imuva nekusasa lephakade uqobo lwalo. Ngakho ke kubalekile ukuthi njengabantu sicabange sibe nakho ukuqonda lo mbuzo omkhulu esibuzela wona empilweni ukuthi yini ngempela okumele siyiphilele emhlabeni ngokujwayelekile. Siyathola ke ukuthi umbhalo uyadlala indima ebalulekileyo ngokucacileyo ekutheni singobani sivelaphi kungani siphila. Yonke lo mbuzo iBhayibheli liyasipha impendulo zakhona kwenzakalani uma sifa yingani sihlupheka kani khona ububi. Imibuzo njengalena yonke umuntu ofuna iqiniso kaNkulunkulu uyayithola impendulo eqoshiwe emlandweni noma izwi lakhe elingcwele. Ngakho ke sinethuba elikhulu kakhulu ke bazalwane nomthwalo wemfanelo okumele masuthwale ukufuna iqiniso lakhe nezimpendulo manje. Kuyini imfundo yobuKristu uma ngabe ingaphenduli
futhi isikhombe kuJesu na. Ngakho-ke kafushane nje siyathola lapha ukuthi uNkulunkulu ufuna ngokuthi ngemfundo yobuKristu enzeka ebandleni imibuzo esinayo ngokuphila kwethu nangakusasa lethu nangemuva lethu imbali sikwazi uba siphenduleke siyixoxa njengebandla even sifela sembhalweni. Ilowo uNkulunkulu afisa ukuthi yenzeke. Ngakho-ke ngiyakhuthaza nami ukuthi amabandla yebo sikhoza only few hours for now, laba sebevule einkonzweni akube isikole bakithi kufundwe even though kukhona intshumayelo. Ngisathi noma kukhona intshumayelo eyikhona kodwa alibe naso isikhathi sokufunda ibandla ungashinyelwa kuphela. Kwezinye inkonzo kuyafakazwa nje isikhathi sokufunda asikho bese begcina sebefakaza izinto eziphindaphindayo futhi. Lapha ke sizothola ukuthi ukwabelana ukwaba impilo zethu ilena lesiyibukile ke ekuqaleni sizwile engicabanga ukuthi ndemana ekhanda iyakhaveka ke la. Uma sibheka ke la ukuthi nje umphakathi esiphila phakathi kwawo esiphila kuwona kumele siulekeleleke ube nokuqonda iBhayibheli lokumsebenzi ibandla kufanele liwenzile. uMateyu 18:20 uyasikhumbuza ukuthi makuhlangene ababili noma abathathu ngegama layo inkosi phakathi kwabo. Testament elisha lisinikeza umbono webandla nomphakathi. Ibandla kuyilona elakhiwe kusukela emakhaya kokuqala kuculwa sinomgubho nomgidi sidla isidlo senkosi saba ngoKristu ngezuka Kristu kwabanye abantu. Lokhu kukhozwa njengalokhu sikukhoza ngamaqoqwana kwakuyindlela yokuqala isikolo sebandla lasemandulo futhi kwakuyona indlela amalungu amasha ayethula ngayo eBhayibhelini nokuphila okusha okufunyaniswa ke kuJesu. uPawulu wabhala ke lapho kwabaseRoma 2:12 ethi ke masingabi ngabantu abagxile kulelizwe lamanje kodwa masenzwe ibe ingqondo yethu, okusho ukuthi ke kwakuthola lokho ngekhathi kuhlangenwe kufundwa bafundiswe abazali abasibasha ukuthi umuntu ongumKristu oguqukileyo ongasafani nayizolo kodwa uphila impilo entsha ngenxa yokukhanya okuhle asekufumene. La thola lokuqala ke ibandla ke la shesha lathola baseshane nje ukuthi lengumphakathi wevangeli kumele uphile lo mphakathi uluphile ivangeli ngokucacile. Kulo mphakathi ke kwakhona izathu zokuba kuculwe kakhulu kuphinde futhi kube nomkhuleko okhethile nojulile usekunakekelwa ke bonke abathi kunakekeleka. Ukumuzwa ke uNkulunkulu ngokukhuluma kwakhe ngobuhle bakhe kwakuba izinto futhi ebezenzeka ke ukuthi ube muhlangana uNkulunkulu phakathi kwethu nomzabalazo esinayo nokulimala sikhuluma ngama heads and imizabalazo esinayo sifundisa nabanye abantu. Lokho ke kwavuselela amava nesifiso sokufundiseka kanye nomusa wakhe nokuphulukisa kwakhe. Namhla umlayezo namhlanje ke uveza uPawulu ebonisa ukuthi ivangeli likho konke namandla esiphambano novuko lwenkosi nesithembiso sokubuya kwakhe kuyikho konke. Ngakho-ke ngokucacileyo nje namhlanje lomhlaba esiphila kuwona omusha wona uPawulu athi asichithe isikhathi kuwona siudela umhlaba wokuqala ukuze sikwazi ukwabelana ngoKristu, sikwazi ukuthi lokho kube ingxenye enkulu yokuphila kwethu nokuzinikela kwethu. Imhlaba omdala ke ilowo wezono wongakhonzi nongakholwa ebesikuwa sesiyakholwa manje semhlabeni omusha ake siphile njengabantu abaphumele komdala umhlaba ngena kulo omusha. Ngakho-ke kumele singakhohlwa-ke njengabantwana bakaNkulunkulu kubahlale silinde sonke isikhathi sikwazi ukwenza umzekelo omsa kaNkulunkulu otholakala eBhayibhelini. Umbuzo uthi-ke think hard about how you live and ask yourself, what kind of witness am I to those around me? Lo mbuzo nguthandile ukuthi awucabange ukuthi ukujula ngawe ufakazi nje onabo bathini abantu ngawe. Ngihlala lapha engihlala khona kufika indoda eyiNdiya la siyaxoxa naye ithi kimi ibuka njengomfundisi. Ngithi mina nguyena ithi hayi ngivele ngakubona. Imnandi leyo testimony ukuthi umuntu akubuke njengekholwa kanti vele uyilona ungakamtsheli wena. Kusho ukuthi khona lento ugcobo uNkulunkulu okufela kasinikeza yona ukuthi abantu bakwazi ukubona lento even though sakabatsheli ngoba siyiphila simphakamisa uKristu ngendlela uNkulunkulu afuna ngayo. Lapha ke sithola ukuthi uJesu Kristu uKristu waphoxa ke amathemba obukhulu emhlabeni
befuna babakhulu abaphoxa kulokho. Kwintshubo lakhe yasentabeni kwabonisa ukuthi abantu abafuna ukusebenza umsebenzi hayi wemfundo yamanga kodwa benza okufanelekile ngombuso wakhe nangesibulo sakhe befundisa abalaleli babo lokho. Akazange ukuthi uJesu Kristu abahlasela babesefutheni kodwa watshengisa nje izwe ukuthi lisengxakini engakanani yesono noma lisengxakini enkulu ngenxa yesono. Wasebeka phambi kwabo amaqiniso acacileyo ukuthi kungenzeka kuphume lokhuya kokudala kuba sibe into engelutho kodwa sibe utho nongaye. Lapha-ke ngokucacileyo ufundisa ukuthi kukhona okungcono obengakaziwe noma obefanele kwaziwe ngaphandle kokuhlanganisa impilo zethu nombuso kaNkulunkulu. Izimo zonke esikuzona emhlabeni kungaba izimo ezinjena kodwa kubalekile ukuthi sibandakanye phakathi konke isiphetho sokuthi uNkulunkulu uluthando olubalana nasemvelweni yakhe imbala. Amaqiniso awafundisileyo asemqoka namhlanje njengoba ayinjalo eyigxukwini ezazimlandela uJesu Kristu ngaleso sikhathi leso. Kumele-ke sazi ukuthi konke okufundisayo ngombuso okusekele sofundisa ngombuso namanye kusemqoka njengoba kwakunjalo esikhathini esiphambili. So kafishane nje sihlobo sami ngicela ungivumeleke ngisigoqe isifundo sanamhlanje ngokuthi nje ngikubongele ukuthi nawe ube nethuba lokusizwa namhlanje njengoba uhlala wenza mhlawumbe yaqala omunye ukuzwa lesi sifundo kanje. Kafushane nje sesigoqa-ke bazalwane isifundo esikhuluma ngebandla kanye nemfundo. Ngingachaza-ke ukuthi le mfundo-ke mayenzeke khona ebandleni isimo sibe sihle sokuthi abaholi kungaba abefundisi abadala nabanye amalunga nje ebandleni akwazi uba nezifundo ezifundisa abantu ekakhulukazi umuntu osanda kufika ebandleni. Kodwa okukhulu engikuthandileyo la ukuthi ake siphile njengokukhanya. Okwesibili engikuthandileyo ake siphile njengabafundi sikwazi ukubonisa izwe ukuthi umuntu ongumfundi unjani. Okunye-ke ke siphile ngendlela yokuba ngabandakekelayo njengoba sibona uMsamaria olungileyo singabi ngabantu abangenandaba nabantu abantulayo nabahluphekile. Ngakho-ke ngiyacela sihlobo uNkulunkulu akubusise ngalamazwi. Ngiyacela kakhulu ukuthi ake ungizame ukungibusa umphefumulo wami kodwa futhi ublessing wakho umphefumulo ngokuthi nawe la ukhona ube i-living testimony ukuthi uKristu uyaphila. Ake wembule isimilo sikaNkulunkulu ngalendlela ukuthi umuntu ongafuni ukumazi uNkulunkulu umqeda izaba. Uma ekubona wena uyiphilela inkosi athi noma efuna ukugxeka ingabe bikho into akugxeka njengodayilo wasendulo. Ithi iBhayibheli bafuna amaphutha kuye izici bangayithola. Ayisiza inkosi siyazi khona mabeyifuna bayithola izici baphela umuntu osuke emfuna maphutha noma engekho amaphutha yawadala ngoba usuke vele wafuna ukwabona. Kodwa uma safuza udayilo wasendulo baze basizame bahluleke nalabo abangasithandiyo ngenxa yokuba singamasoka angenasici ngenxa yokukholwa uNkulunkulu nokubambelela emiseni wakhe ongaka. Inkosi-ke mayikubusise ungakhohlwa-ke mdala mfundisi mzalwane ukuthi ibandla lihamba nemfundo ibandla liyindlela yokufunda futhi imfundo yobuKristu ifundisa ukuthi siphathe nabantu esingakhonzi nabo ngendlela efanelekile. Mhlawumbe lelo gama akeke listress ngitshayela isipikini ukuthi sinabo abantu abaphumayo ebandleni beqeda kufika. Kwesinye isikhathi kungabanaki kwethu sinake thina soke sibadala kanti noma kuzelwe nje ingane ekhaya inikezwa special attention. Ngakho-ke uma umuntu esanda kufika esabatheni ngicela-ke simnake simthande simfudumeze simbonise ukuthi kusekhaya la usengene emhlabeni omusha kodwa umhlaba omamukela kahle nomnika indawo yakhe ukuze naye azethembe phakathi kwethu ebandleni. Sikathi inkosi ngakubusa-ke sihlobo sami ngokusoka namhlanje ngoJesu oyinkosi ngoba ngamanje naphakade asikhuleke. Baba osezulwini sesiyakuphela isifundo sethu manje siyabonga kakhulu engcele ba ube nathi wasifundisa sona engathi-ke singakuqonda-ke ukuthi ibandla nemfundo kuyinto eyodwa ebambisene. Makube khona amathuba okufunda ebandleni ukuze sifunde ngendlela ekhethekileyo sipheke nokuba sibe abafundi bakho sibe ngokukhanya sibe futhi nokuthi sibe ngabamukela ngesandla esimnandi sothanda nokunakekela abanye abantu esakhonze nabo nabantu abasha abafika ekholweni ngoJesu. Ngiyakhuleka manje ubusa abalaleli balesi sifundo bonke kwindawo ngendawo ngamlekheli Jesu omuhle kuze bephathi. Ngiyakhuleka, amen.